Hamba ngeenyawo. Ngibuyelile emkhukhwini. There is no problem. Bafo. Yebo. Hey, long time. Long time my friend. Ngisadlala isnooker ngale. Yeah. Yeah, nje namhlanje. Bawona bawiliyo. Ngiyeza manje. Sure. Ngizobuyisana nomakhelwane bami la engangiphila nabo. Ngoba sengibuyile. Flat ilambile, imoto ihambile, angisena lutho. Ngenhlanhla. Umkhukhu wami bewusekhona ngane zakwethu. Ubuyela kuwo umkhukhu. Ngonibona nje ngihamba ngeenyawo ngiqeda ukwehla eTexini lapha. Qeda ukwehla eTexini laphana. Ngemkhukhwini wami ngane zakwethu. Akonakele lutho. Just a part of life. Yeah. Just kunjani? Woza la. Ngifuna wena phela. Ngimara bukumara wena. Ngifuna manamba awini. Uwile. Uphi uwile bani? Angazi. Ngimafuna manje. Chole. Yeah. This is my true identity. Sengena kwami ke manje naphu kwami. Ukwami ke la. Kwamakhaya. Kwami la. Ngena kwami manje. I-toilet leli. Toilet la kwami leli. Ilona leli. Toilet lami la kwami. Akuphelile sibohlile manyosi. Akuphelile. Kwami ke la. I've got 3 room lo. 3 room lo kukwami. Now man, so I've got a running water here. Oh now. I thought aphelile. Ugesi kasinawo labasivalela ugesi. Inyoka kufikile uEscom wayinqamula zonke. Nazi inyoka nayebo. Izo lezi. Izinyoka lezi wabanibona. Fikile uEscom wayinqamula ngane zakwethu. Injena ke impilo yakuthatha kubeke phezulu iphinde ikushove phansi. Njoba nibona nje. Ngikwami njengamanje akuna BM akunalutho. Njoba nibona ngiphuma eTexini njoba ningibona. Lenhlanhla ke imkhukhu yami isakhona ngikaze nje ngize ngiyithengise. Angikaze ngize ngiyithengise ngoba I knew ukuthi impilo tshela mina ngalibali la uvela khona phili nje mshana kunjani phili njalo ke ngani zakwethu ngikwami njengamanje ngisazophuma ngiyodlala isnooker ngizame ukureconnecta namajida of which will be an easy thing because khona amasentshane enginawo la ephaketheni ngizokwazi ukufika lapha thengela amajida amabhiya ngingene emajidweni sidlala isnooker amajida aphinda angamukele like before siqhubeke nempilo ngani zakwethu siphila umakhelwane lo lokhu kwakade kuyishop kutshela manje sekwahlala umuntu ke phakathi is my neighbor. Kunjalo ke ngani zakwethu kunjalo nje bangenze nje othi abantu benoking bhaka amunankinga futhi angibazondi kahle nje uThabani umngani wami Thabani ubhuti wami uBhaka umngani wami ubhuti wami yabo uBhaka umngani wami ubhuti wami uThabani umngani wami ubhuti wami sizoqhubeka ngani zakwethu sizwane kube mnandi ngisazohamba nje ukuthi uBhaka ngimthole efonini angazi noma usedamini mayesedamini phela akatholakala kodwa nje masetholakala efonini sazo organize ngimvakashele kube mnandi nje siyoyidlela inyama sidlela utshwala la yabo
Kingpark akuyena umuntu mina akuyena umuntu engaxabana naye forever. Akuyena umuntu engingaba naye nenkinga nayo Kingpark. So nje ngisazo organizer hambe ngimvashela uBhaka siyonibonisa futhi sesi together. Yonibonisa nje sindawonye. Sidla inyama, sidla iHennis. Sidla iVSOP. Kumnandi nje ngane zakwethu siqhubeka nempilo. So indaba yethu ningayingeni kakhulu. Yabo ngena indaba zabantu eningabazi ukuthi basukaphi nempilo. Mase nibona bexabana. It's just a normal thing. Abantu bayaxabana, abantu bayaxolelana, abantu bayilungisa izinto. Kudepend ukuthi uzwano lwenu bese lihamba ibanga elingakanani. Bafo, kunjani? Kuyaphileka bafo. Akubona ngedlela ngithi ngiyakubisa ngijalo. Yeah. Abantu bangirecognize, abantu bangikhumbula. Kuyaconnecteka nje. Kuyaconnecteka ngani zakwethu nabantu. Bese siside sona isikhathi umuntu esehambile la emkhukhwini. Kodwa ke phela impilo mayisibuyisela khona. Naku akunankinga nje. Mina as long as ngilifihla ngani zakwethu ikhanda, as long as ngilifihla ikhanda. Okunye nokunye ngani zakwethu kumina kuyibonus. Thabani yena ungishayile ngendlela angishaye ngayo. Wangilalisa phansi kubhlungu. Akubhlungu ukuthi uThabani ungishayile, kubhlungu ukuthi isimo singibuyisele emuva. uThabani bengangishaya ngendlela angishaye ngayo, nami ngimphendule ngimshaye, kodwa lokho akuchaza ukuthi nami mangishaya yena impilo yakhe bezobuyela la kubuyela khona eyami. Yabo, omunye umuntu ngamntalapha ngenze kulutho kuye, omunye umuntu kwenzeke something kuye, so ayikho into wrong lapho. Mina ngikubona kuyinhlanhla ukuthi at least nginayo indawo yokufihla ikhanda, noma kuwumkhukhu ngikhule ngawo umkhukhu, ngikhule nje mina ngomkhukhu. Yabo, kunokuthi kuthiwe ngiphume emafletini sengisestradini, anginayo indawo yokufihla ikhanda, sestradini manje ngibhizi ngilala phansi kwama-bridge, ngimbatha ama-calbot. Hayi, mina ngibona kuyinhlanhla kakhulu ukuthi nali kwami la umkhukhu wami ishigate umkhukhu kuvalwe ngemkhukhu njengoba nibona ngaphakathi imkhukhu ikwami ke lapho. This is my place. No, asibonge ithuba ngani zakwethu, nibe right nje, niphile nje, niphumelele bakwethu, nibe bahle nje, sibonge singomakhaya. Kade anidakwa ke this time, kudakwa mina. Wena myeza, wena siyamyeza msunwesha, ngiphenduka isihlama nje nguwe. Uwe wena nja lo ngiqhatha noThabani no Kingpark, wena msunwesha wena. Wenza lento owuyenza laphana ngesikhathi sendlunkulu, ufika laphana udriver imoto ezinkulu ama Legend 55 ezinhle imoto, ngingazi ukuthi le imoto ezinhle kanje uyithathaphi. Fika laphana udriver lezi imoto, uzofuna ukungidayisa lapha ngikwa Kingpark, uzofuna ukungithatha ungifake kule moto zakhe ezinkulu. Umsunwesha wena, wawufuna ukuyothengisa ngami laphana, uthi unemali ezinkulu, asambeni uzongixhasa siye endlunkulu. Wenza lo masimba lawo, ngathayima ngathi ifumbuka plensha lesiqhamuka ithi yona izongilekelela ukuthi ngiyoxolisa endlunkulu. Namhlanje udayisa ngami koThabani, kumanje mina ngithola inhlambe ezingaka nje, kuthiwa wena lona odayisa ngami wena nsha wena. Mina manje ngibuyela emkhukhwini ngenxa yakho. Busy lana leli business nyana lakho leli osebenza ngalo laphana komasipala, khankasa uyakhankasa lana, uthatha imali eyiphatha amandleni lapha, kuthiwa le mali uyinike mina. Ekubeni
ningakaze kufike lutho kimi uthi wakunemali wena oyithatha kuyiphathimandla lapha uqede futhi lezo mali uzongipha zona wemiyeza ukwazi ungiphe ngisho isent wena msunwentsha yeke ukulo uhamba utshela abantu uthi khona imali owakwangipha yona wena nangesikhathi sikaThamara ngathukelwa wena nsha uthambile laphana nayodlo 2000 noThamara after that kwathiwa lo 2000 uphe mina u2000 ushare nami ungakazi ukunike ngisho isifatini wena msunu ungakazi ukunike ngisho isent namhla kuyoze kube nini miyeza ngithukelwa wena kuyoze kube nini mina ngihluphekela wena njalo nje mina mekwenzeka izinto igama lakho malingena alisale lami ngoba yini ngoba sibona ngisho abangani awuyena umngani wami angikwazi kini awukwazi ekhaya angazi umuntu wakini awazi umuntu wakithi kodwa manje sengathi samathe nolimi nje sidididini angazi ukuthi miyezwe wenzelana lamasimba angaka lawo yidla wedwa imali zeyiphathimandla lapho uadvertise business lakho lele ngingalazi uhambe ngama legend 55 engenawo mina kodwa yeke ukuhambe uthi wena umngani wami wena kuze ngingcola igama lami ngenxa yakho angingcolisele mina igama lami ngingalingangcoli ngenxa yakho miyeza msunu kade uyangidakelwa wena shit man wenza ivideo la wenza ivideo usabisa abantu angazi ubani lobuthi kudingeka ukuthi anqunywe lo video ngizwe lapha epagini likaThabani uThabani eyidlala laphana uthi wena inyanga kumele inqume umuntu uyadaka wona msunwesha uyasangana wena ubani umuntu shothi manje sekumele kunqunywe mina or kumele kunqunywe bani uThabani uyahlanya wena ngoba leya video yakhe angazi ukuthi ubani lothi kumele anqunywe or mina lo kumele anqunywe uyangisanganela wena mfana wena uyangisanganela nje futhi udu uyabo kumanje mina buka ngisishiphe sinjani ngenxa yakho ngiphelile inhlamba ngiphelile ngiyafinish iBM liyahamba yindlu ebengihlala kuyenhle iyahamba ngibuyela emkhukhwini ngenxa yakho miyeza uhamba ukorobha ngegama lami kathi indaba yakho wena nja shit man. Hello good people, welcome to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, please comment below, tell us what do you think after watching this video. Don't forget to like, share and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.